okanye nisho ukuthi kufanele abize-ke isibongo sakomalume. Okusho ukuthi la Mavula ake sibuke nje esikhathini samanje siphila kusona, Yeah. la uthola ukuthi abantu bayakwazi ukuhlala ndawonye babe nomndeni ungashadiwe, ngiqonda ukusho njalo. Yebo. Mhlambe sixoxisane nomama ukuthi hhayi iy'ngane ngayibiza ngesibongo sakithi noma singashadile, angiqonde I-wrong I-wrong. lesizama ukuyichitha ukuthi ayingenzeki. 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 So lokho kungashadiwe, khumbula ukuthi noma kungathiwa kushadiwe la sikhuluma ngokwesiko lesiko Ukuthi fanele kumele kube kanjalo. Khumbula ukuthi bakhona abanye abashadile kodwa uthole ukuthi mhlawumbe bashada ngowasesontweni. yes, noma imibhalo le Noma imibhalo le yase-Home Affairs ekusho ukuthi akazange umama aye esigcawini ayosina esigcawini, akazange akhishwe kubo, achelwa yachelwa ngenyongo emkhiphayo, yenza umcimezo leya nto yokuvayelisa ezihlobeni, abese-ke ephinde emzini afike afakwe. Manje-ke ingane enjalo-ke yile sithi-ke kufanele isebenzise isibongo sakomalume ngoba ayinalo ilungelo lakubo, nasedlozini ayikaze yabikwa khona esibongweni sakubo. Yebo, izalwa kulesa sibongo sikababa wayo, iyisihlobo khona kodwa abanalo ilungelo lokulenzela amasiko ngoba isaphilonga konalume. Ya. Manje-ke baningi-ke abantu bathola bebhajiwe kule nto bebangwa ngamadlozi ngenxa yokuthi enye ingane mhlampe ithi mayizalwa lapha komalume angabikho umuntu ongayigada, mhlawumbe uma wayo uyasebenza, bese isuka kubo ngoba mhlawumbe ugogo wayo wakubo angakwazi ukuyikhulisa igane, ikhulele kubo-ke leyo ngane ngaleso simo esikanjalo. Igcine-ke seyihlala kubo kodwa iqiniso lithi ngokomsamo kuyona iyakhona. Kodwa uma uyikhulisa ingane yakho kanjalo uzikhulisela wena, kuba nesimo sokuthi-ke njengoba uyikhulisa angithi kufuze ngabe ayondliwa komalume, igqokiswa komalume, uma igula ibona abayisa kodokotela. Esimeni esikanjalo-ke kwenziwa kanjani? Once-ke uyikhulise wena uwubaba wayo, uzikhulisela wena, uyenzela yonke into, iyashintsha leya nto, lezazi ndleko zibe ngamalobola ngoba wenza umsebenzi bekufana wenziwa. Kodwa-ke ayishiwo ilenga kanjalo. Kufanele ukuthi-ke abantu bakubo ingane baxoxisane nabantu bakomalume ukuthi njengoba sezikhuliselile ingane yafika kulesigaba, sicela ukuninikeza imbuzi yokuthi niyikhiphe ngale ngoba lokuyondla kusho ukuthi siyayikhokhela ngenye indlela. Yes. Kufanele bayikhiphe-ke bese nikwazi ukuthi niyifake ngokusemthethweni esibongweni senu, esibongweni sakubo, ibe siyaphelelana. Bese kuba khona la uthola ukuthi enye ingane eba ngumlanjwana kuleya nto obe uyikhuluma ukuthi bahlala abazali ngezimo ezithize bengakashadi. Yes. Izingane bazikhulise mhlampe nase-Home Affairs ibiza isibongo sakubo. Ubaba mhlampe azame ukulobola, kodwa amandla angabi nawo, ekugcineni angakwazi ukuthi azifeze zonke izinto. Kuye kudingeke ukuthi-ke izingane zakhe ubaba zimqedelele, ziyakwazi ukuthi zimlobolele ngoba amasayini ukuthi befuna ukuganwa khona kwashoda amandla. Kusho ukuthi-ke manje-ke kufuneka omalume bazithambise inhliziyo mase kungabashana abazikhokhelayo. Isibonelo, angithi masizothatha nje lento yezinganonisiwe kodwa ngizoyisebenzisa ngoba iyona esebenzayo njengamanje. Yes. Lezi nkomo eziwu-11, ake sithi-ke bebefuna izinkomo eziwu-11, mhlawumbe ubaba wakhokha izinkomo eziwu-3, zase ziyasala-ke lezi ezinye. Kufanele bazikhokhe-ke abashana lezi nkomo, bamkhokhele ubaba wabo. Kodwa umehluko uzoba la ekuthenini ngenxa yokuthi sekugcine isiko, usuyakwazi ukuthi okay, inkomo yokuqala izoba 5,000 zehle mhlampe iziyofika ku-100 ekugcina. Wenzela ukugcina isiko, akusafani nokuthi uzobiza izinkomo njengomuntu osuke ngempela ngoba sekukhokha umshana, sekukhokha umshana la ugcina isiko lokuthi ufuna ukubuyela esibongweni sakhe ngokuphelele ngoba iqiniso lithi kufanele ngabe ingane nengane ihlala nobaba nomama. Kufanele ngabe ingane nengane ibiza isibongo sakubo ukuze kungabi khona ukudideka, ibe nekomalume ibe nekubo. Ngenxa-ke yezimo sigcina sibhajwa kuzo lezi zinto zokuthi abazali
bangazenzi lezi zinto zingalandeleki. So ke esimeni la ubaba ezamile ukuthi ekhiphe izinkomo ezithize lobola yes abe sehluleke endleleni, izingane faya zimqedelele zize ziyobasinisa esigcawini ngisho kuthiwa basekho bapheleliswe nomama wazi ukuthi apheleliswe angene kahle emzini wakhe abeyidlozi la khona. Bese kuba khona-ke la ubaba-ke efike nje wamithisa washiya kanjalo. Wangakhipha ngisho inkomo le kamama yomqotho. yes Kodwa bese kuba nesimo esithize la izingane sezinamandla sezithi zifuna ukuzikhokhela zona. Kuyinhlamba-ke lokho, akwenziwa. Phindake mama kunjani Mavolo? Nakhu uMagayi Yes abazali bakhe bamzalile right right ubaba akakaze enze lutho ekhaba uma wakho, akaze akhiphe inhlawulo le yokugeza amagceke, wamithisa umanje washiya kanjalo. Ubese uyakhula wena ube namandla uthole ukuthi uyakhula ukhulela komalume, kodwa wathola amandla ukuthi uyafuna manje ukuya esibongweni sakini. Ufuna-ke manje ukuthi ufuna ukuzikhokhela. Right. Ngithi-ke kuwena awukwazi esimeni esijalo ukuthi ungathi uyozikhokhela ekubeni ubaba wakho engakazenze lutho olukhombisa ukuthi uyakufuna ukuthi ube ingane yakhe ngokuphelele. Ngoba nale mali lamandla osuke ukhokha ngawo kumalume awukwazi ukuthi ungathatha inhlanhla oziphiwa komalume uyifuhlela kumuntu uthi ngeza uzokhokha ngazo komalume uthi ngiziqhamuka kwesinye isibongo. Esibongweni abangakaze bakwenzele lutho engekho sign ukuthi babekufuna ngoba kokunye uzothola ukuthi ubaba wayiphika leyo nto. Yingakho nje engazange azazithuphe. Wena uyishutheka nje kanti wawuphikiwe vele. Yingakho abanye bathi bangenza leyo nto umuntu athi esibongweni sakubo bese shona phansi limphuce leli la komalume idlozi ngoba usuke enza into e-wrong, ethatha amandla komalume wabiza ngokuthi ngawe isibongo. Kunama signs la ubaba nje ekhombisile ngisho ngathi ukhiphile inkomo la ekhombisile kodwa ukuthi uyafuna ngiyavuma uyafuna ukuganwa futhi uyakwazi ukuthi ulokhuze uqedelele la efike wehlule kakhulu. Baningi abantu abaye babe nengcindezi yokuthi nje mawungumfana ingazathi kubalekile ukuthi kuyini usebenzisa isibongo sikababa, kodwa kufanele siyibheke leyo nto ukuthi ngaphansi kwayiphini imibandela. Ngiyayithanda le sisazoyidolo nje Mavolo. Ngiyayithanda le ngoba kunalowo mbuzo oringayo kumina ukuthi ikhona yini into e-wrong makukuthi nje ngazalelwa komalume ngiphila la komalume mhlambe ngazi izimo zokuthi ubaba akalandeli ngikhulele kulesibongo nje kuze kube phakathi. Yini le esuke simwarisha umuntu ukuthi sengifuna ukushintshela kulesa sibongo sasekhaya ekubeni vele ekhulela ngala. Ilento okuthiwa i-peer pressure, incindezi ukuthi kuba ngathi ku-wrong mayibiza isibongo sawo malume. Ayikho into wrong. Ngiye ngizwe kuthiwa ilona dlozi elikhulu futhi. Sizongena kulo angazi bengizithiwa uyazidolo ngifuna ukufakazela lokho lona likhulu. Asimthembe umntwana siyabuya noma kanjani. Ya hlala nje nethezeke sihleli noMavula la emsakazweni iSilo Mzansi FM. Sixoxa nje ngeindaba ezithinta mina. Yonke into nje manje ukuthi ake ngicabange ngidlozi ngikhulumile nawe ngakuchazela ngamaphupho ukuthi inkinga yakho yile wena uyaphuma uyohlola ukuthi awuyikholwa lengishoyo kufana ngenze nafana ngikudayisa ngibuye kanjalo okanye kwalowa muntu othi uyakuyena ngifike ngimvala angayiboni into zengane. Uzofisa wonke umuntu nokusebenzisa i-artificial intelligence. Manje inkinga eseyaba khona kubantu bakithi yonke into gijima uyohlola phetho sesibhoko uyohlola yonke into nje. Manje ukuthi ake ngicabange ngidlozi ngikhulumile nawe ngakuchazela ngamaphupho ukuthi inkinga yakho yile wena uyaphuma uyohlola
ukuthi awuyikholwa lengishoyo wayitho mkhulu. kufaka ngenze ngafaka ngikudayisa ngiye kanjalo okanye kwalowa muntu othi uyakuyena ngifike ngimvala angayiboni into zengane. Izwa umehluko namanje ngo 13 minutes past 8 o'clock. Sihlale nenkosi uMavule uyasihabulisa basho njalo ngolimi lokupolitiki sihabulisa. Yeah Mavula sigcine sikhuluma ukuthi yini le peer pressure yani kubantu umuntu ayilade incindeze engenasidingo. Ake sifake lento yokuthi ngisho ngabe ubizibongo samalume ungagcina ushonile nje wazi wadlula emhlabeni naso. Isibongo sakomalume Magaya mangabe uzalwa ngaphandle komshado khumbula ukuthi kuvese kunezingane ezadalelwa ukuthi zivuse komalume. Umuntu wesifazane zintathu indlela esingamchaza ngazo. Khona umuntu wesifazane odalelwa ukuthi avuse umuzi wenye indoda esho ukuthi uzoyogana. Yes. Kube khona umuntu wesifazane ovuse kubo bongekazagani. Kube khona umuntu wesifazane okhonela ukuthi azale ingane ezovusa ikubo. Mhlawumbe uthola ukuthi kuleso sibongo sakubo kwakulento yokupheshwa kwamanzi amnyama idlozi selonakala imbewu yakho liyonakele bese idlozi liyosiselwa lilanda imbewu kwesasibongo but lengane izoba ngiyala ekhaya ikhulele khona. Ngakho-ke once ubaba wakho angakunaki angakukhokhela angenzi lutho kufanele uqikelele ukuthi uyahlala la elokhuzini uyahlala ngowakomalume ngoba isabelo sakho sikomalume ngokuphelele. Kusho ukuthi-ke umuntu-ke uyayathi mayekhula banemali le ngcindezi iqhamuke lapho ukuthi abantu bazoloku bethi hhayi kutheni ungavele uyozikhokhela nje ngoba vele amandla nawo ubiza isibongo sikababa wakho njengamadoda wonke angabe sayibuka umlando ngale angabuki nokuthi le nhlanhla le lamandla wathola la kumalume agcineke umuntu esephuma bathi imiphumela yakho iba nzima kakhulu. Abanye ugcina sethi-ke uzama ukuhlehle kuyela komalume ubese kunakele kakhulu idlozi lingasabuzwa. Umlanjwana-ke umuntu wakomalume bathi nakhu-ke uzalwa ngabazali bashadile bayenzile yonke into right bese uthi umuntu uyahlehla uthola ukuthi ugogo akazange ashade akaphilisanga uzithole ulowo kuvela indaba yakomalume ukuthi umuntu wakomalume noma uya kubantu izinto zingahambi kahle kuloku kuthiwa hayi lesibongo sakini asifile ngala abazali bashadile baphelelisile yonke into kodwa ugogo akashadanga bavele babhala ngenomkhulu nina nomkhulu abehlala bonke befaka amaringi nazo ukuthi kushadile. Yenye yezinto ezikhanda eminye futhi imlando egcina-ke yona icwile kakhulu ngoba uthi noma ehlehlehle la komalume kufike komalume kuthiwa hayi yonke into yenziwa agcine edideka kanti inkinga ilapha emuva. Ingakho uma uwumuntu kubalulekile ukuthi lezibongo zowu-4 uziqonde kahle zonke esakini esakomalume komalume kababa komalume kamama. Kubalulekile ukuthi uziqonde zonke lezibongo lezi ukuthi zime kanjani. Iyeke lento igejwe makuganiselwana ngabakhongi-ke kufuneka ukuthi bayiqikelele ngesikhathi bethuka. Bafike babuzisise kahle ngezibongo ukuthi umakoti lo njengoba sizolobola la esikhombela kungaba ngempela yonke into ihambe kahle. Miningi-ke imilanjwana ekhona ezazi ukuthi izalelwe emshadweni umuntu azazi ukuthi uphelelisiwe. Uthola abantu behlupheka kodwa bezalelwe emshadweni izinto zabo zimnyama baze bedlulwe yilabantu abayimilanjwana ongathi muthi uyabalandela uthola ukuthi bona obaba babo noma abazali babo bashade baphelelisa kodwa ngale ngemuva kukhona indaba yogogo abangazange baphelelisa. Kusho ukuthi ngokomthetho bekufaka ngabe ukulotsholwa kulungiswe lapha kwayiwa kugogo kwangaziwa la esezalwa khona umzali kwehliwe yebo kuze kuzofikwa-ke la elokhuzini.
ziyahlupha-ke lezo zinto ngoba sekwaba khona nobugebengu abanye bakulobolisa babe bazi ukuthi ulobolisa isibongo lesa ngenxa yokuthi bafuna yeah. kubona zezinkinga esibhekene nazo lezo. Mhlawumbe selapho-ke Mavula ngifuna sihambisane nje ngibuka la umntwana okhulele ekhaya umfana ke sisibonele nje umfana okhulele ekhaboma akhule-ke sekufika esigabeni sokuthi manje naye uyayibona sengiyindoda angakwazi ukuphuma umuzi athi nami ngicela ningibeke ibala kodwa leli ibala lisazobiza futhi ekhaya komama khona njalo. Yebo, uyaphuma impela ukhishwa omalume. Oh yes. Uphuma umuzi wakhe ekhishwa omalume, umuzi ubiza isibongo sakomalume ilokhu uza kanjalo. Ihamba ishintshe khumbula ukuthi umlanjwana uthi uma ufaka isiphandla usifake ka-left. Oh. Bese ake sithi naku-ke usenezingane zakhe manje. Yeah. Useshadile njengoba usho unomuzi wakhe. Izingane azizala isiphandla zisifaka ka-right ekusho ukuthi sebedliwe kulesa sibongo sakomalume manje akusekho mshana. Usengowakhona ngokuphelele. Babuyela khona sebengabakhona ngokuphelele manje. Indaba yomlanjwana ivalekile. Isiko lithi sebefana nabantu abazalwa khona ngoba le mngane isinekomalume layo. Sekuyikubo la ubaba wayo uyikumalume. So futhi sekushadile. Umehluko usulapho seyigqijiwe le nto ukuthi khona la kunomlando ongaphelele, umlando usuke usuphelele. So ngibone ngisho lento ngamabomu lento yesiphandla sasekunxele ngoba ngibona umuntu enzelwe ethi kade enza into komalume isiphandla sifake ka-right ekuyinto wrong. Isiphandla saka-right ngesakini left esasekhaboma. Hey, kanjalo. Hayi ngiyakuzwa mina Mavula, ngiyakuzwa mina ku-98.0 FM. Sikhuluma indaba enkulu la yemlanjwana. Mhlambe ke nawe uyazibona ukuthi awuyazi ngiyangena la ekubeni nami umlanjwana. Khona mhlambe ufisa ukuthi ukwazi. Angazi Mavula ngiyamhalela nomlaleli mhlambe naye makufisa nje ke kukhona afisa ukuthi ake kubuze mhlambe simnike ithuba emsakazweni wethu lo Mzansi FM. Asiqale la siyabuya. Malanga Mavula. Ngifisa ukwazi niyabanika abalaleli ithuba. Siningi ngibuka nami ukuthi sibaningi. Oh. Manje ukuthi ake ngicabange ngidlozi ngikhulumile nawe ngakuchazela ngamaphupho ukuthi inkinga yakho yile wena uyaphuma uyohlola hey wabona la hey zisiza kakhulu inyamazane kubantu ikakhulukazi abaney'nkinga emakhaya abo emagcekeni phakathi ngabe mhlambi omamtsotsi imidliwa odikoloshe xosha imimoya emibi azikhethi ukuthi uyakholwa mhlambe umfundisi usindisiwe uyashunqisa egcekeni yini nje siphethe mfowethu la siphethe ikhomba ngamaqaqa la yakwaphila mzimba nasi istika sakhona ikhomba ngamaqaqa ikhomba ngamaqaqa lokususa amathunzi amnyama Makhumalo yes. Uyawuza umbuzo ngaphambi ukuthi ngimdedele Mavula. Angimuzwanga ngizwa. Nami mangabe ngizwe kahle ma abantwana wahlawula ubaba wayesekhokha ikuphi lokho okunye akukhokhile ubaba wahlawula wayesekhokha kongathi ukhokhe ikhona kukhokhile kodwa kungeyona inkomo kama mhlawumbe ibizwe kaye kababa siyalinganisa nje sesixhumanisa amadoda ukuthi uthi wahlawula ubaba wakwakhona kukhokhayo kodwa engayikhokhile inkomo kama wayesefica ukudlula emhlabeni labantwana ke bona bangababi yes asihlukanise la magaya ekuthenini once uthumela abantu beyoma esangweni
Yes. bethi bememeza Yes. bethi bacela ukuhlobo. Yilapho la sithi khona kukhona into esiqaliwe yokuthi kuyalotsholwa. Hlobo buhle. Kunomehluko la umuntu ezothi ukhipha inkomo ekhulelisiwe, ukhipha inkomo kamama yokuhlawula, akhipha imbuzi geza umuzi, akhipha imbuzi yezintombi njalo njalo. Leyo akuwona ukulobola, bekuyingane isidili sengeya kumalume. Iqala phi yokulobola? Eyokulobola iqala nje ngesikhathi ukhipha abakhongi uthi abayome esangweni bayocela isihlobo. Ngoba Mavula lokho engisuke ngikuthumela lokhu nje kokugeza kokukhokha lokho engisuke ngikho labantu engisuke ngibathuma kusuke ubani Noba ungababiza ngobani kodwa inhloso kusuke kukuyogeza sorry but yes inhloso kusuke kukuyogeza amacala akho lapho ukuthi wonile. Akukabi bona singebabize ngabakhongi labo bantu. Ungasho ngokuthi phela ngabantu osuke bathuma esikhathini esiningi kuba ngabantu basekhaya obathumela ukuthi bayokubhulela umlilo. Kodwa kunomehluko la usuka nje wena ngothando lokuthi ufuna ukugana. Ngiyayiqala nje lento akho cala engilenzile. So-ke ngicabanga ukuthi ulokhu usisibeni besho. Alright, no uyaphunyuka lo Mavula. Kusho ukuthi in other words abantwana nje basaphilonga le ikhabo ma. Asithathe nangumlaleli Mavula. Right, usemsakazweni izwi? Siyaphila baba nginethemba lomsindo uzodlula. Uyabingelela umlaleli Mavula. Ubani lo ePhambayi? Danki Coca-Cola. Yes, uthini umbuzo baba nangu Mavula? Uyamthola futhi lokhu kulungisa izinto ubaba esekhona kuyile nto bengisho ekuqaleni ukuthi uma sikhuluma ukuthi ubaba ukhona kuqalile ngamalobolo abesephelelwa ngamandla. Yes. Uyakwazi ukwenza uqhubeka wena ndoda. Isibonelo uma esaphila nje uyakuthatha umnikeze angakhipha ngisho u10 rand azithenge kuthiwe sekungezakhe manje uzobuyela uqhubekayo. Noma engasekho futhi bahleze bekhona ubaba omncane ubaba abadala ubaba umuntu bakanjani bazoqhubeka. Bayaqhubeka. Kodwa hayi ukuthi uzovela usuke nje kungekho lutho yena kwenza. Usuke Bese kuba wena oqala indlela cha. Kusho ukuthi uqonda ukuthi uwena owulala noma wakho. Ngelengile. Akuthatha ngumlaleli usemsakazweni izwi sawana. Right. Ngathi uyaphunyuka ke lo. Uthi kuyihlazo. Yebo. Kulekeleki ngoba amandla usuke waphiwe komalume. Ake simthathe Mavula. Usemsakazweni izwi lomzansi sawubona. Yeah. Masikuzwa ke manje uthini baba? Yes. Naziya. Kahle kakhulu bhuti. Asiza umbuzo. Alright. Umzwile Mavula. Ma impilo yakho ungazi ngayo. Nomama akaza kutshela. Angithi ke izibongo uyazazi once umazi uma wakho. Yes. Kusho ukuthi uyamazi ukuthi uzalwa umabani. Exactly. Kusho ukuthi unezibongo ezimbili.
esakomalume nakomalume kamama Mhm. ustika kulezo zibongo zombili. Kuyafana-ke lokhu akubuzayo nomuntu nje ake sithi umuntu owacoshwa engazi mama Watholwayo. ongazi baba. Yes. Ngenhlanhla lo muntu ithongo liyamazi ngoba njengoba ngishilo akekho umuntu oqhamuka nje emoyeni. Mhm. Liyaye limgade afakwe-ke ngaphansi kwalesibongo lesasuke simu-adoptile ngaphansi Yes. kwaso. Baningi abaphila leyo mpilo nje abaphila Siyabazi nami ngiyabazi sinabo. Othola ukuthi umuntu nje akamazi uyise akamazi unina wacoshwa ndlela thile. kodwa uphila kahle futhi uyabehlula labo abaziyo. Kulungile. Ake sithathe ngumlaleli usemsakazweni izilo Mzansi sawubona. Yes, Bhuti Mtamere, yes. Mm. Mhm. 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 Kusho ukuthi la Bhuti Mtamere ngifuna ukulandela kahle lana uMavulo sekhona. Kwaphambana izinkolo phakathi kwabantu ababethandana. Kusho ukuthi omunye ekholelwa kwenye inkolo, omunye ekholelwa kwenye inkolo bagcina bengashadile bashada ngalokhu kwasomafezo usho njalo. Yes. All right. Ngicabanga ukuthi zolalela Radio Obvious Mtamere. Thanks brother. Right. Yeah. No, asiqale ekuthenini ngoba uthi mayiqhubeka uthi uthola ukuthi-ke manje nala komalume umuntu okhona useseluyedwa naye usashada. Sashada, yes. Yes, ukushada kusho lutho ngobungowakhona esibungweni. Mm. Uyena muntu lo seloyedwa, uyena muntu Afanele bambelele ekhaya baxoxe naye, baqedelela ubaba ngoba uyasho ukuthi walobola uyasisala lapha esigcawini indaba. Kusho ukuthi funeka bona baqedele baphelelise babuyele esibungweni sakubo. Kodwa kune-process ekufuneka yenziwe le eshodile. Ngoba khona Mavula ithini le yeyinkolo uma for an example nje uthatha umuntu osindisiwe kanti wena umuntu okholelwa emsamo isuka ithini le ithi siwela ngapha kubuya umama wele ngakubaba noma ukuze sikwazi ukuhamba le ndlela Elokhoza isiko lidlula yonke into indaba yokusindiswa la ayinawo masikhuluma ngomsamo. Kufanele kugcinwe isiko-ke lithi kufanele kube nenyongo kube nempepho. Ngakho-ke uma ngabe umuntu esindisiwe ngoba into efike ihluphe magayi kule nto yokusindiswa yes ikhetha amabala ngoba ukuba kuthiwa likhona iqiniso lento yokusindiswa ekuthenini amasiko ayagcinwa kufana ngabe ilobola nalithathi awukwazi ufike wemukela ilobola liyisiko awukwazi ukwemukela ilobola ube suthi mase kufaka umuntu akhishwe ngale uthi hayi isindisiwe. Kodwa uhleli nenkomo kusho ukuthi ufuna ukuhlala nenkomo uhlale nomuntu futhi ngale. Kufanele ngoba vele la kubantu abasindisiwe vele kuyalotsholwa. Kuyalotsholwa. Oh yes asithathe ngumlaleli Mavula Madida usemsakazweni izwi sawubona sikhona baba unjani wena yes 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 uMavula yes mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Alright, kulungile baba. Siyabonga. Okay, but siyabonga kakhulu. Ngwakacele, Zalo Macele. Ningane yami yakwa-Ecele nayo ithanda ingane yakwaCele. Lokhu kuhambe nje ngalesibongo. Ithini into? Umuntu akalahlwa. Sizomshonisa. Ithi into Magayi sizokhuza lowo mdlolo. Yes. Sithi ubaba usho kahle uthi ubaba walobola kwangaphelelisi. Right. Ithi sithi-ke manje izingane zakhe mazimphelelise abazali ukuze sikwazi ukuthi sivale leyana. Lo mkhokha. Ngoba mase kunjalo kusuke sekukhomba nje nokuthi idlozi alilihle la. Khumbula ukuthi ingane yentombazane esibonele njengoba isuke ithi uma ifika esigabeni esithize yenzelwe umemulo. Yes. Kusuke kutshelwa izinsizwa kahle kahle mayimulisa ukuthi kunentombi manje lapha esifayile ithathe iyogana. Kusuke kutshelwa nedlozi ukuthi nayi intombi Siphathe kwaze wafika la. yingakho ubona ubaba ekwazi ngisho ukuyikhehla ingane yakhe yentombazane mayebona ukuthi nayi ikhula izibe ndala akusho lutho akuveli lutho ayenze lo mkhehlo ngoba ufuna idlozi licacise ukuthi le ngane ifuneka iphume. Umkhehlo. Mhlambe nami sengiqala ukulahleka la. Yini umkhehlo? Umkhehlo ngithi uyabona mangaba usuke ijwayele ukwenziwa umkhwenyana umkhehlo. Right, yes. Mangaba usulobola ulokhuze ngesikhathi uyombesa Indlakuhle into ey'njalo. ubese uyamkhehla kusuke kuzizipho ezithize ezisuke zanjiswa lapha unikezana uhloniphayo njengomakoti. Right. Ngithi-ke nobaba uyakwazi ukuyenza leyonto. Mase kubonakala ukuthi ingane isihlale kakhulu isindala ebuka iminyaka. Khumbula ukuthi even umemulo akulona isiko ngokomthetho kusuke kuwukubonga ingane kahle kahle ukuthi iziphathe kanje. Yingakho ubona nasesilungwini ukhona. Ukhona? Ukhona kuthiwa Oh yes. inikeza ukhiya ngithi ukubona esilungwini ukuthi inikeza ukhiya umuntu sungavula uvulani lwakhe impilo. Yes. So-ke nala indoda ezele ingane yentombazane isuke ibhekile ukuthi itholile izinkomo ngale. Kunjalo. Wonke umuntu ubheke kanjalo. Kuthi-ke mase kungasahambanga kanjalo bese-ke kuyabheka ukuthi esimeni sayo-ke lengane leyo oyizele yentombazane mayisizaliswa lo oyizalisa ikhona yini imizamo ukuthi uyafuna ukulobola. Sithi-ke mayifunile ukulobola wenza indlela zokuthi uyafuna ukulobola amandla aphela izingane zakhe mazimqedelele. Mangaba kodwa engenzekanga engazange aqale kwakuqala kuzokwenzeka leyanto ukuthi-ke nonke izizukulwane eziwu-5 ziloko zibizana kodwa muthi uyayibheka imbewu akuyona yala ekhaya. Konakala ngathi ungawacele ngazalo ngacela. Usemsakazweni yizwe sawubona.
No, kulungile. Alright buddy, siyabonga nathi. Right, kuvele kuyohlezi kunezinto ezintsha empilweni. Njengoba ethi uyaqala nje ukuzwa, kusho khona ukuthi ukuhlala kulo msakazo kuyokusiza. Usuku nosuku khona into entsha uzoyazi ukuthi kanti naye umuntu wesilisa lo. Asibuyele la bavula ngoba ivulelekile nje. Kodwa ngiyabathanda nabalaleli, awusiqale ngayo iqala. Usemsakazweni izwe sawubona? Yes. Yes, khuluma indaba ezibalekile. Mana ungakalaleli nje walobola silandelwane inkomo ngoba yini bayintshontsha hayi asikahloniphisi ngoba nabo ukungcola lokho abakwenzayo ithini into kufike kwalotsholo wayesethumela abantu ukuthi abayilande futhi umbuzo ukuthini la yabona engathi sesifake enkingeni ngizwa kungena mina enkingeni nje engabuzi kumina kulungile kodwa siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu right ngoba asazi kwakhona ukuthi yawu ikhona into enjalo ngolotsholo emini ntambama ziyalandwa No, akuyona lento sikhuluma ngayo kodwa lokuphendula singathatha ngokuthi umkhwenyana kusho ukuthi akalihloniphi ikhwela weyisa kwayidlozi lakhe ukuthi ngelijabule kwakwayena lo muntu amlobolayo uyameyisa umakoti ngamlobola uphinde wamlayola inkomo wakweza enenzanga lutho ingane nami ngithi ngifuna ukuthola ikhozi mhlawumbe ucatshelwe wayesethi ngiyoyilanda cha angithi awuzilandi ngisho efebile avumelekile mayefebile isiko lithi kufanele alande inkomo yena eyodwa yokuzohlawula anembuzi yokuzogeza umuzi bese hlala bese hlala mungasamdingi umakhela indlu yakhe lapha eceleni la kodwa futhi nakhona mefebile kuyabhekwa phela isizathu mayethola ukuthi ezosho ukuthi into ubaba akasamlokhuza asamjabulisi yes iyabhekwa nayo leyo ukuthi ngoba phela into ayizile kodwa phela sayitholi-ke sekufanele ubaba alekelele kuthiwa hayi sihamba bathi akalekelelwe phela alunge nabenge ukuze ahlale umama ngoba noba ungamxosha mayefebile ya kodwa mayeseshona kufanele abuye ngoba inkinga inyongo ayisuki yingakho uzwa kuthiwa umakoti akachelwa ngenyongo kabili mayefika waganelwa kwamagayi nje nehlukana omthathayo omunye ethi uyamlobola usuke ezidlalela ngenkomo wamhlezane uyongena kwamagayi edlozini lakwamagayi lachelwa khona ngenyongo yokuqala noma ngabe udlule emhlabeni vele kungasabonwa ngasolinye ngenxa yale nyongo kufanele abuye azongcwatshwa yebo i-divorce ayikho esintwini yayona ithi ngabankulu ingazekile kulungile nangumlaleli Mavula Simoso usemsakazweni izilomzansi sawubona hayi singezwa kuwena ya khona kuphi lokho umuntu ngazi kulaba kusekhona yini lokho usho kuphi umuntu lokho ya yes right
Mhlambe nje Thokozani ngenzela mina noMavula la athi engena akusiza ngendlela. Yini le isidine lo okhahlela amagobongo? Yini le isimcikile esimcasulile? mhlawumbe Lungile Thokozani. Khona into engahambi kahle. No kulungile. Uzokuphendula uMavula noma singekho kulezi ingxoxo lezi ezingaka manje ngibonga nje ukuthi uMavula usakwazi ukuthi asiphendule. Kulesimo esinje wakhahlela amagobongo umuntu esevuke into zakhe wachitha amagobongo aselimaza omunye manje. la ngisale khona ngoba ngizwe uthe ungwako malume. Yeah. Ngisale la ekuthenini lamagobongo ayimiswa komalume noma wayewamisa kubo wangizothe ekhaya. Makuwukuthi wayewamisa kubo la kuzala khona ubaba ekubeni ekomalume ngoba ukwayithinta leyo nto iphutha lenzeka. Yes wayibiza isibongo sakubo kanti. Yeah. Asiqale la kule nto yesibongo. Isibongo siku-ID. Lemina asisho kangako ngoba kukhona nje nala ungathi njenganawe uzothi eHome Affairs babhale bathi icele bangathi icele kubele Misprint. Inkinga isekuthenini empepheni ubiza uyakuphi umsana. Ilapho la kubaluleke khona ukuthi masukhuluma empepheni usebenzisa muphi umsana. Manje makuwukuthi uthi lamagobongo wayewamise kubo la kuzala khona ubaba ekubeni ekomalume usuyayibona ukuthi wakuthini kuze kube khona indaba yokukhahlelwa kwamagobongo vele ayimile endaweni errong. Uma kuwukuthi wayewamise komalume kwakuwumuntu wakomalume lo wayewakhahlela kungenzeka khona vele lento ukuthi kuthiwe idlozi lingena kanjani. Khumbula umuntu owenzela igobongo usuke nemoya. Yes. Uzothi omunye likutheni lingena kumshana sikhona singabozalo la bala ekhaya. Mhlawumbe bese kuba umona osuke ungena kanjani. Ekupheleni kosuku kufanele benze inhlambuluko ngoba amagobongo ngabantu abadala kufanele bahlale phansi bengumndeni kwenziwe inhlambuluko idluliswe leyo nto leyo ukuze nasedlozini leyo nsizwa idlule bakwazi ukuqhubeka nempilo. Kodwa futhi bebuka ukuthi babheke ukuthi nendawo abawenzele kuyona ikulungele yini. Uma kuwukuthi babeyenzela komalume kumele inhlambuluko ngoba kusho ukuthi wayewenzela emsamo right. Uma kuwukuthi wayewenzela kubo kusho ukuthi vele kwakufanele angalunga amagobongo ngoba wayewenzela emsameni angalungi. Khahlelwa yilaba bathi wena uzohamba uthatha amagobongo wenza kwemizini yabantu fakunyaka. Ubani yena lo amagobongo la. Kulungile. Asikuthathe bekithi ngiyamtshontsha lo Mavula sesibheke ke kwaba ubani obakuphila. Ephila mzimba siza ukuthi ke nakhona usiphatheleni kodwa ake sitshontshe nangomlaleli nje abe ugcina. Usemsakazweni izwe? Yeah siyavuma Ntombi. Ubusisiwe lapha kwaQ. Ucela ukubuza ngani sisibosi? Ngenxa yesikhathi angazi mfethu iphupho lizothi lidinge mhlawumbe incazelo ithanda ukwani. Oh hayi izitha lezo. Bavona. Umphendulele makhaya. Ngishaya khona. Oh. Ngiyabala mina. Ngiyabona iphupho ngidonsa manje lento lebalulekile. Izinto lezo ambona ukuthi kanjani. Manje inkinga siyaba khona kubantu yonke gijima uhlolo phepho sesibhoko yonke into nje. Manje ukuthi ake ngicabange ngidlozi ngikhulumile nawe ngichazile ukuthi
ukuthi inkinga yakho ile wena uyaphuma uyohlola ukuthi awuyithola le ngosho Hey, ngafana la. ngoba kwalowa muntu Hey, namhlanje bafanele abantu la. Namhlanje siphethe iy'nyamazana. Iy'nyamazana. Siphethe iy'nyamazana namhlanje. Iy'nyamazana kodwa Ezitholakala kaphela mzimba. zisiza kakhulu iy'nyamazana. engenancazelo manje inkinga eseyabakhona kubantu bakithi yonke into gijima uhlolo right sesisixoxa-ke indaba ezahlukile manje phila mzimba ake sivele sigibele kuyona ke sizwe Mavula ukuthi abakwaphila mzimba obani futhi benzani. Sibonge magayi bakaphila mzimba isikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu sisebenzisa iziwasho nemithi. Sinekhombo kamaqaqa kubantu abanenkinga yesichitho namathunzi nje namabhade. Amathunzi aqhamuka ngezindlela eziningi ukuthi uyafela ungagezi, kuyenzeka uphungelwe isisu ungagezi, okanye umuntu wabulala umuntu wangagezwa. Leyo khombo iqonde naloko. Kube khona abantu abanenkinga ukuthi la ekhaya kwaphehla amanzi amnyama, kwaphendula idlozi noma lathojulwa noma lavalwa. Uphupha abantu bakini besemanzini angcolile, kwesinye isikhathi awubaphuphi inhlobo, kwesinye isikhathi nje la ekhaya uhleze kunomsindo oxatshana. Uphawu-ke lokuthi kunamanzi amnyama. Sinezinyamazana abantu abahlushwa imimoya nje lezilwane eningi omatindana, otikolosha, imidliwa. Sibe nezintelezi zokuchela, intelezi yezitha kubantu abanenkinga yezitha. Ziningi-ke sitholakala-ke eThekwini emakethe, ebhilidi lingaphesheya kwerenti yamabhasi Mount Etna. Unyuka ngama-steps ensimbi aseceleni kwajwayelani, first floor number 9. Sitholakala lapho, siyavula-ke zonke izinsuku kusukela ekuseni ngo-8 kuze kuyoshaya u-5 ntambama. Zonke izinsuku siyavula. Bese kuthi ngoLwezine sivula ithuba lokuthi abantu-ke abafuna ukuchazelwa amaphupho, abantu abanemibuzo ngezinto nje ezithinta amasiko nemisebenzi yesintu. Sivula lelo thuba-ke njalo ngoLwesine ukuthi beze bathole izimpendulo ngalezo zinto nezincazelo. NangoMgqibelo sivula lelo thuba futhi kusho ukuthi ngoLwesine nangoMgqibelo sisuke sivule lelo thuba. Bese-ke kuthi ngeSonto-ke abafuna ukuzohlola beze bazohlola. Siyavula. Siyatholakala-ke lapha eLokhuzeni eStenga. Inamba yakhona ithi 078 359 0571. 078 359 0571. ePinetown siyatholakala ku-073 993 3638. 073 993 3638. eGreytown eMatimatolo siyatholakala ku-079 068 3788. 079 068 3788. eHammersdale siyatholakala ku-079 730 5677. 079 730 5677. eNgonyameni siyatholakala ku-084 557 9817. 084 557 9817. eSoweto lapha eMfulo siyatholakala ku-078 834 8277. 078 834 8277. Bese siyatholakala la eThekwini engisho khona la sitholakala khona emakethe ku-066 007 5043. So ilezo zindawo la sitholakala khona-ke. Sinezimbiza kubantu abanenkinga yomhlume, abantu abanenkinga yama-ulcer. Ama-ulcer-ke izilonda lezi eziba ngaphakathi elokhuzini esiswini umuntu. Umhlume lo oveza izinsumpa ngemuva. Kwesinye isikhathi uma uye ethoyilethi kuyeke kanzima, kwesinye isikhathi uma ngabe ugcwala umoya esiswini njalo njalo nemizwa izishone phansi. Sinayo-ke imbiza, sinembiza uzifo zonke ophuzwayo uma unamahlala khona. Sibe nembiza yokuchatha kubantu abanenkinga yokuphathwa zizinyawo, ubuhlungu bezinyawo nokushisa kwezinyawo okudalwa umeqo. Nabantu-ke nje amadoda anenkinga ukuthi akasakwazi ukuphendula umbuzo wasekamereni.
iyasiza kakhulu ukuthi imizwa iphakame. Imbiza-ke leyo yokuthatha sibe nentelezi yezitha kubantu-ke abanenkinga yelokhuza izitha ukuthi izitha zihlangene ngawe ngey'nyoka lezi kade ekhulunywa ngazo. sibe nombhemiso wekhanda kubantu abanenkinga yelokhuza kuphathwa likhanda elingapheli. Sibe nomuthi wesibhobo kubantu abashawa zizibhobo abahlezi bephethwe zizibhobo lezi ezingapheli. Sibe nentambo-ke nefaka okhalweni yokuziqinisa uma ngaba uzizwa ukuthi ungathi awuqinile kahle. Sibe nezinkamba ezahlukahlukene kulezi zemimoya, ukhamba lomndeni, ukhamba lomndawo, ukhamba lomnondo, ukhamba lesambulo. Zizinto-ke ezitholakalayo lezo esinazo. Sibe nekhombo yomsebenzi kubantu abanenkinga yomsebenzi. Sibe nomuthi ukulahla isilwane kubantu abanenkinga yokuthi bakhuphe ucansi, abanye bakhupha bedliswa njalo njalo. Imithi etholakala khona-ke kwaPhilamzimba. Ngiyaphinda-ke ngithi-ke nazi-ke izinamba kubantu Stenga, Verulam noThongathi. Sithole enambeni ethi 078 359 0571 078 359 0571. ePinetown konke lapha koTshela Imnyama 073 993 3638 073 993 3638. eGreytown koMatimotolo, Tugela Ferry, Pomeroy basithinte enambeni ethi 079 068 3788 079 068 3788. eHammersdale koNtshanga bangasithola enambeni ethi 079 730 5677 079 730 5677. eNgonyameni koSiphingo koMlazi koMakhutha bayasithola enambeni ethi 084 557 9817 084 557 9817. eSoweto lapha eJohannesburg kwabasilaleli kwi-app lapha eMfulo ngase-Eyethu Mall siyatholakala ku-078 834 8277 078 834 8277. Bese kuthi la eThekwini-ke emakethe siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 066 007 5043. Lapho la sitholakala khona. Sithe sinekhomba uvuladlozi okuwumuthi wokuvula idlozi elivaliwe, buye sidloze lathwetshulwa laphendulwa. Khombo kamaqaqa kuyisiwasho-ke sokuqaqa yonke into ebophile impilo yakho, kungaba ngamathunzi, kungaba zizichitho, ukungathandeki kubantu. Ikhombo yethu-ke kamaqaqa iqukethe isiwasho sokugquma uqala ngaso ukudiliza wonke amathunzi, bese ungena esiwashweni sesibili esiyinhlanhleni okuyisiwasho sokugquma uphinde uphalaze ngaso, ihamba nebhodlela lesigqako. Bese kuthi ikhombo kavuladlozi iphethe umuthi oshunqiswayo owokuvula idlozi elivaliwe, ubuyise lathwetshulwane laphendulwa. Ngoba uma ulungisa umsamo akufanele ushise impepho, akufanele uhlabe, ngoba uma woniwe umsamo woniwa ngalezo zinto. Kufuneka uqale ulilaphe ngokuthi ulivule ulungise kahle, ubese uligeza-ke ngokhamba lamanzi amnyama ukuthi ligezeke lize ligezeke lilihle. Kuleyo khombo-ke sibuye sisifake lesiwasho esiwumaqaqa ukwenzela ukuthi amaphupho ngoba asuke esezovuleka ungashawa ukuthi amaphupho uyawakhohlwa, funeka amaphupho uvuke nawo uwakhumbula. Njengayo-ke ilokhuza yesilwane, khumbula ukuthi kubalulekile ukuthi uma uhlutshwa nje ngamaphupho ocansi nokuphupha ukudla kusuke kubika ukuthi unesilwane. Kwesinye isikhathi uhlezi uphupha ubelethe ingane encane ekusho ukuthi ubelethiswe sona isilwane. Kubalulekile ukuthi uzisuse lezo zinto ngoba inhloso kusuke kuyikho ukuthi icekele phansi impilo yakho. Njengentelezi-ke yokuchela igceke, intelezi yokuchela igceke isiza ukuthi igceke lihlale li-clean. Yonke imithi le esegcekeni efakwayo ukuze ekhaya kube nomsindo ningezwani,
iyakwazi ukulekelela ukuthi ibulale yonke leya lokhuza leya mithi esuke khona lapho. Kufana-ke nombhemiso wekhanda. Umbhemiso wekhanda ubalulekile ngoba usuke uzokwenza ukuthi kuvuleke imithambo ngoba ubuhlungu bekhanda kusuke kusho ukuthi igazi alisahambi la ekhanda, imithambo ivalekile engagcina yenza ukuthi uphathwe si-stroke. So-ke isiza kuleyo nto leyo ukuthi ivule imithambo, igazi likwazi ukuhamba kahle, lingami ndawonye uze ugcine ushawa si-stroke. Nako-ke ukuchatha lokhu indiza ukuchatha ukhiphe wonke amahlengehlenge la enza uphathwe liqolo, uphathwe zizinyawo, uklineke nje ube muhle, ugezeke ube muhle emzimbeni wakho, ukwazi-ke ukuthi uma uyindoda umbuzo wasebusuku uphendule ngoba uma ungawuphenduli akhona amanye amadoda azokuphendulela wona. Kubalulekile ukuthi sinakekele yonke lento yemizwa singamadoda siphile. Nembiza-ke le uzifozonke uyasiza nje nakubantu abanezinkinga zomopho, abesimame uthola ukuthi unenkinga yomopho, abanye uthola ukuthi unamalumbo, lento othola kungathi kunento enyakazayo ngaphakathi esiswini elokhu ihamba. Ilezo zinto ezibalulekile. Sine-appointment-ke kusasa, umuntu-ke othi unemibuzo, kungaba ngamaphupho, ngabe ufuna ukuchazelwa ngalezi zinto esikhuluma ngazo zamasiko esintu ukuthi kwenziwa kanjani lezo zinto. Siyenza mahhala lonke leyo lokhuza leyo nto leyo. Sinikezana ngolwazi mahhala ngoba ngumsebenzi wethu, siyafuna abantu babuyele ezintweni zesintu ngendlela efanele. Siyabonga-ke Magayi, ngicabanga ukuthi siphathane kahle. Hayi Angazi ekuqaleni sasithi besikhuluma ngayo sithi uMagayi weZulu Mzansi, Yes. Sinon TV, angazi noma kusenjalo. Sinon TV. Hayi akushintshele lutho Mavula, kusenjalo mkhulu. Wena wabona indali kuthiwa Sinon TV. Mfethu asibonga khona ngumama Mcaba usefikile. Uzoyidudula naye. Mavula kuyintokozo ukuba nawe emsakazweni iZulu Mzansi FM. Siyabonga baba. Thank you very much. Right, ungapheli kuyahlola-ke ingane zakwethu sesiyayigoqa-ke manje. Asibonge kakhulu-ke ukuhlala nje nawe mlaleli kusukela embumbeni ihora lesithupha.